We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Mphakathi wala ekhaya, ngaphambi kokuthi ngifunde le ndaba, ngizoqala nje ngesixwayiso sokuthi indaba yethu yanamhlanje ibucayi kakhulu. Ngaloko-ke ngizothanda ukuxolisa kubo bonke abantu abazothinteka kube khona nokuhluthuleka kwey'nhliziyo. Ngicela futhi nokuthatha leli thuba ngibonge kakhulu ngesupport eninginika yona, ngathi uNkulunkulu anganibusisa. Kulabo-ke abangaka-subscribe, ngiyacela ukuthi ba-subscribe bandla, futhi ngiyacela nokuthi ama-ads ningawaskiphi. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngabulala ingane yami ngezami izandla. Ngiyabingelela kuwe ntokazi nakumphakathi wala ekhaya. Ngingowesilisa oneminyaka ewu-32 ubudala. Ngisaba ngisho ukuzibuka esibukweni mangicabanga izinto engangizenza phambilini. Kukhona owesifazane engangibambisene naye kwezothando. Okwathi mhla engitshela ukuthi ukhulelwe ngezwe ngicikeka, ngamtshela ukuthi angifune ngane mina. Ukukhulelwa kwakhe iyona mbangela yokuthi sigcine sehlukene, ngoba ngathi uma ngimtshela ukuthi akakhiphe lo doti akawumithi wanqaba. Ngabe sengindlulela phambili ngoba ngangimtshele kahle ukuthi angifune ngane mina. Akuphelanga sikhathi esingakanani ngathola omunye futhi usisi, naye sabambisana kwaze kwaba ukuthi uyakhulelwa naye. Yena-ke wayesaba ukungitshela ngoba wayengizwa masixoxa ngimtshela ukuthi angifune ngane mina. Wasifihla-ke isisu ngoba sasihlala sobabili kwaze kwaba izinyanga eziyisithupha. Ayikho into engangiyisola ngoba akukho owayekwenza okwakungangenza ngisole ukuthi ukhulelwe. Kwakumnandi nje othandweni lwethu, yonke into ihamba kahle. Kwathi ngelinye ilanga nje sihleli nami ngingayanga emsebenzini. Wangibuza umbuzo engangingawuqondi kahle. Wangibuza ukuthi yini indaba ngithi angibafuni abantwana. Wayengakaze-ke wangibuza lowo mbuzo selokhu saqala ukuthandana. Ngamphendula ngokuthi yingoba angifune sidina mina. Ngisafuna ukuzidlela imali zami nobusha bami. Ngaqeda ngamshiya lapho endlini ngahamba ngaya emajiteni, ngaze ngabuya phakathi nobusuku ngidakiwe ngafike ngazilalela. Kwasa ekuseni mangivuka ngambona ukuthi akamnandanga kahle. Ngambuza ukuthi kwenzakalani, wathi akukho lutho. Ngangamnaki-ke ngathela amanzi ngageza. Ngithi ngizama ukuqeda utshwala emzimbeni ngoba sasibuhlabile namajita, hayi into yokudlala. Mangiqeda ukugeza ngambona ukuthi lo muntu khona lento akangangitsheli yona. Ngambuza futhi ukuthi kwenze njani. Akazangeke angiphendule, ngabona ngezinyembezi zigcwele amehlo. Ngathi kuye uma engakhulumi ukuthi yini inkinga yakhe, mina ngizomsiza kanjani. Wagcina engitshela-ke ukuthi ukhulelwe. Ubesaba ukungitshela ngoba ngathi angifune ngane. Angimazi nami lo sathane ongaka owangifikela ukuthi wawubuyaphi. Ngavele ngaphenduka isilwane ngaphelelwa unembeza wona lomncane ebenginawo. Ngavele ngathatha induku eyayiphansi kombhede ngazibona sengimbhula ngayo, yaze yanqamukela kuye.
Emva kwalapho ngase ngimngena ngamaqupha. Into eyayinginyanyisa kakhulu ukuthi ngiyamthanda, angifuni ukuhlukana naye. Ngangicabanga ukuthi ubengangitsheli ngani kusanesikhathi sizokwazi ukuyikhipha le ngane. Ngathi mangiqeda ukumshaya walala zwi, wangabe esakhala ngoba izwi lase lingasekho. Indlela engangidinwe ngayo, ngangingafuni ngisho ukumbheka. Ngalelo langa angilalanga naye ngisho embhedeni, ngathi akayolala phansi ekhishini. Angilalanga-ke ubusuku bonke umsindo wakhe elibele equma ngale ekhishini. Ngavuka ekuseni kugcwele amanzi phansi, ekhala ethi kuthi akakhanule. Ngavele ngambheka nje ngameqa ngaphezulu, ngaziphumela ngaphandle ngayozishayela ugwayi wami. Ngathi mangibuyela endlini, ngamthola sekabheke phezulu eteta ekhala. Kwavele kwathi angizisakaze phansi, ngidinwe ngigane unwabu. Ngabona sekuphuma ikhanda, ngavele ngalidonsa yaphuma lengane incanyana shem. Kuyasho ukuthi bekungakhuli kahle. Ngakuthatha ngakubeka phansi kusimende lapho kwakubanda kusekuseni. Wangincenga umama wayo wathi uyacela ngingayenzi lutho ingane. Uzohamba nayo angeke ngiphinde ngibabone. Ngaqonda phansi kombhede ngadonsa igeja. Ngahamba ngaya ngaphandle emva kwethoyilethe ngagubha umgodi. Ngaqeda ngabuyela endlini, ngamthola ekugonile kukhala lokwengane. Wathi igama lakhe uNomathemba. Ngathi hey, akukho Nomathemba lana, letha la leyo nto. Wathi uzama ukunqaba, ngavele ngamsakaza ngempama ngadonsa ingane ngaphuma nayo. Wangilandela ekhala engincenga kodwa ngingezwa mshini. Ngayiphonsa kulomgodi lengane ikhala injalo, ngaqala ngagqiba. Unina wayeguqe ngamadolo engincenga. Ngagqiba yaze yathula lengane. Ngadonsa useyili ngawufaka ngaphezulu. Ngaqede ngadonsa isithandwa sami sabuyela endlini. Ngafike ngamthelela amanzi ngathi akageze. Lapho wayengenamandla engakhoni nokwenzani. Waqeda ukugeza ngathi akangenzele ukudla ngilambile. Lapho akayekile ukukhala elokhu elunguza ngaphandle. Kwandlula nje amalanga ambalwa wathi ucela ukuvakasha kubo. Ngathi akahambe kodwa angalali khona, ngimdinga ebuyile ntambama. Wavuma-ke wahamba. Lashona ilanga lutho ukubuya umuntu. Ngavuka ekuseni ngaya kubo. Mangifika ngabuza umfana wakubo ukuthi uphi. Wathi akamazi akaze afike. Nganyanya ngaphindela emumva nginethemba lokuthi usazobuya. Zahamba insuku kwandlula nezinyanga lutho ukubuya umuntu. Kwathi emva kwenyaka ngahlangana nenye futhi intokazi. Nayo sabambisana kwezothando sathembisana umshado. Nangempela kwandlula izinyangana ngamlobola sashada ngoba sasibambisene sobabili futhi sisebenza kahle. Akuphelanga isikhathi esingakanani saxhuma indlu yethu kwaba kukaMlungu. Ayikho into eyayingijabulisa njengokubona umkami ephithizela emagcekeni.
Abangani bami babethola abantwana ubuthaphuthaphu beshaya nga-2 nanga-3. Kwasho manje nakimi ukuthi sengifuna ukugona, sengihalele ukubizwa ngobaba. Nangempela ngakhuluma nonkosikazi ukuthi asizame ukwenza umntwana. Wangabi nankinga, washo vele ukuthi naye sekakulungele ukuba umama. Sazama-ke kodwa lutho ukubamba unkosikazi. Ngaze ngaqala ngasola ukuthi ngathi ngiganwe umuntu ongatholi abantwana. Ngoba phela ngamthola angenangane. Mina vele ngiyazi ukuthi ngike ngamithisa ngaphambilini. Kwathi nje kuso leso sikhathi sokuzama ukwenza ingane. Ngelinye ilanga ngise-toilet, ngezwa izwi lengane ekhalayo. Ngaphuma ngayibheka kodwa lutho ukuyibona. Mangisondela la ikhalela ngakhona, ngiphinde ngiyizwe seyikhala ngemumva. Ngaze ngagcina sengibiza unkosikazi ukuthi akazongizwisa lento ekhalayo. Uma efika, wathi yena akezwa lutho. Bese kuthi njalo-ke uma ngiya etoilet ngiyizwe lengane. Kwangagcina-ke lapho, bese nginokuyizwa nje noma ngizihlelele endlini. Ngazama ukuyiziba kodwa kwasho ukuthi ayizibeki. Nonkosikazi naye wagcina sekathi kungcono siye kumuntu obonayo, siyozwa ukuthi ikuphi kanti inkinga. Angithi vele angikaze ngiyikhulume le ndaba yalengane engayigqiba. Angempela-ke sahamba nonkosikazi saya kumthandazi. Sathi singena nje ngesango, lo mthandazi wavele wathi angime khona lapho ngingasasondeli ngoba ngizongcolisa idalwa. Ngambona emangala unkosikazi engibheka. Wasondela nebhakede lo mthandazi wangichela ngalento engaphakathi. Wase engitshela izindaba zami khona lapho. Wazibala zonke kusukela kuma wengane yokuqala, waze wafika kule ngane engayigqiba. Ngabona unkosikazi echiphiza izinyembezi. Washo-ke lo mthandazi ukuthi izingane zami zizombili la zikhona, futhi zisazoyimosha kakhulu impilo yami. Kusekuncane lokhu kokuthi ngizwe ingane ekhalayo, kuseza okukhulu. Ukuthi ngisazoba nengane la emhlabeni angikhohlwe. Wathi into ezongisiza nje ukuthi kumele ngithole oma bezingane zami, bobabili ngixolise kubo ngibageze. Waqede wasixosha, akazange asinike lutho ngisho into encane nje yokuthi ngishunqise noma ngigeze ngayo. Okwangidida kakhulu kulento ekhulunywe yilo mthandazi ukuthi izingane zami zizombili la zikhona, futhi kumele ngibafune bobabili labo mama. Angithi mina ngazi ukuthi ngabulala ingane eyodwa, le enye angazi ukuthi uma wayo wenzani ngayo. Sahamba-ke nonkosikazi, la ndleleni wayengakhoni ngisho ukukhuluma. Umbona nje ukuthi uyazisola ngokushada nami, uyangenyanya. Safika endlini kulobo busuku angizange ngibuthi qotho ubuthongo. Le ngane yayikhala ngathi iyalaya. Ngakusasa unkosikazi wavuka wapaka izimpahla zakhe zonke, wathi yena ubuyela kubo. Angeke akwazi ukuphila impilo yakhe yonke nomuntu ononyaka ngaka. Futhi yena usemncane kabi, ufuna ukuba nabantwana. Ngabathe ngiyamncenga,
wena owabona uma wengane yami engincenga ukuthi ngingayigqibi ingane yakhe. Nami-ke ngangiguqe ngamadolo ngikhala. Wahamba kanjalo-ke unkosikazi wami. Akuphelanga ngisho nenyanga eyodwa ngaphelelwa umsebenzi ngendlela engangingayiqondi. Nalo nkosikazi ongishiyile wangithumela amaphepha esehlukaniso. Kwavele kwabuya amagama alomthandazi. Ngabona ukuthi kungcono ngilibangise emakhaya ngiyofuna uma wengane yami yokuqala. Ngafika kubo ngathola izingane ezimbili zidlala ngaphandle. Enye yayilapho ko7 years mangicabanga. Enye isencane nje impela ila ko2 years. Ngangqongqoza-ke ngangena. Uma wengane indlela ethuka ngayo ukungibona, wavele wadedela ingilazi yamanzi owayeyiphethe, washintsha ebusweni. Saphuma sayokhulumela ngaphandle. Wangithuka washiya alikhohliwe, esho kona ukuthi akafune xolo lwami. Wathi uma ngabe angeke angene ezulwini ngendaba yokuthi akaxolelanga mina, ngamane kube njalo. Wangitshela ukuthi emva kokuthi ngimlaxaze ekhulelwe, wagula kakhulu, wayengena ephuma ey'bhedlela. Ingane yaze yathula ngaphakathi esiswini, wayizala isishonile. Wangixosha-ke kubo wathi ngingaphindi ngilibhade khona. Ngahamba-ke ngaphindela emuva, ngazama ukuthola uma wengane yesibili kodwa lutho ngahluleka. Kuze kube yinamuhla akwaziwa ukuthi washonaphi, ngisho nabakubo abamazi. Ngalahlekelwa yikho konke enginako empilweni yami. Kuyimanje sengihamba ngihlala. Impilo yami angiyazi nokuthi ibhekephi. Ngize ngifikelwa umcabango wokuzibulala. Ngizisola mihla namalanga ngezenzo zami ngabantwana bami. Ngiyafisa ukuthi bangixolele lapho bekhona, nakubo mama wabo ngokunjalo. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free.